Ezihamba phambili indaba namuhla wezokuthutha UTUSA IQHAZA LABESIBHUDA ESIPHIYISENI banethemba kwelenkinga yesikole SAKWAMASHU bakhala ngokuxhashazwa benkampani YONOGADA. Lezi indaba ze-1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo sanibonani. Ungqongqoshe wezokuthutha nokuvikela umphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal uBhekhinkonyeni uthi inyanga besifazane bayigubha ngendlela ehlukile ngokubonga nokuhloma uphaphe lwegwalagwala amaphoyisa omgwaqo esifazane ayibambe ishisa. Ekhuluma ngenkathi kunesivimba mgwaqo esifundeni uku e-Orbital Plaza uNkonyeni uthi sesiphelile isikhathi sokuthi indawo yabesifazane isexhibeni. Ongqongqoshe abahlukahlukene esifundazweni KwaZulu-Natal bahambele izivimba mgwaqo ogwini ukugubha usuku lokuhlonipha imbokodo esemkhakheni wezemthetho. Ungqongqoshe wezokuthutha nokuvikela umphakathi uBhekhinkonyeni uthi bagubha lenyanga ngendlela ehlukile ekukhombiseni igalelo labantu besifazane. Lapho sizo appreciate khona umsebenzi omuhle owenziwa abantu besifazane abakwi law enforcement environment. Amaphoyisa akwa South African Police Service, Road Traffic Inspectorate, SANDF, nabakwamasipala eReinkonyeni municipality. We are highly appreciative of what they are doing and sithi kubo baqhubeke benze umsebenzi omuhle. Futhi siyaba encourage ukuthi ba apply lama senior positions kuwona wonke lama departments ngoba siyababona ukuthi they are equal to the task. Ukuthi ba abantu besifazana akusho ukuthi ngeke bawenze umsebenzi owenziwa ozakwabo besilisa. Kanti uNkonyeni udlulise ukubonga kwingqalabutho zabantu besifazane abalwabelela ukuba imbokodo ibe ingxenye yokuthatha izinqumo nokuthuthukisa umphakathi abahlala kuwo. Ke sifisa ukubonga komama bethu ama leaders ethu ahamba phambili, omama uCharlotte Maxeke, omama uLillian Ngoyi, omama uWinnie Madikizela Mandela, omama oVictoria Mxenge nabanye omama abaningi abahamba phambi kwethu. Namhlanje sabaphathiswa eminyangeni ehlukahlukene ngoba bona balwa belwela ukuthi nathi njengabantu besifazane silibambe iqhaza, siyalibamba ke iqhaza. Ezindabeni ze-1KZNTV kube ngoSigananda Shezi ogwini eSayidi. Usihlalo ohlako olumele abazali esikoleni iSvananda Technical High School ezizinze esigcemeni sakwa-F elokishini lakwaMashu uNkosinathi Mdali uthi banethemba lokuthi izifundo zabazali ezibenze bavala isikole umnyango wezemfundo uzosisukumela ngokusheshsha. Umdali usho kanje enengxoxo ekhethekile nethimba lezidaba emagcekeni lesikole ngemva kombhikisho abazali bekhala ngokuthi abasamfuni uthishanhloko walesikole bemsola ngokuthi akabahloniphi. Kubuyela isibone esijwayelekile ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphezulu iSvananda Technical High School emva ukuthi izolo kumile ukufunda abazali bethu abasamdingi uJabulani Maphanga onguthishanhloko wakulesi sikole ngoba emsola ngokuthi udla izimali zesikole kanye nokuthi akabahloniphi abazali uma bemcela eze emhlanganweni. Yes, i-department ifikile izolo because umhloli ube representa i-department futhi lesi sikole singaphansi kwakhe naye besebenza nge-instruction ayithole from the MEC office ukuthi akazo attenda wenza umsebenzi omkhulu kakhulu Mr Sangweni izolo. That is why kubonakala i-progress, wonke umuntu umotivated, abantwana they are not roaming around the verandas only when they are changing ama periods. Now I'm here to observe ukuthi esivumelane ngakho izolo kuyenzeka yini, but nabo basendleleni ukuthi bazobona. Owamkhandlo omele abafundi kwanele mafu uthi into ebakhathazayo ukuthi izimfuno zabafundi ziyazitshwa kulesi sikole, waveza nokuthi abaneme nangezikhathi okufundwa ngazo. Thina sifisa kwenza ukuthi kuzwakale izinto esisho thina njenge-RCL ziziwe oprincipal ukuthi thina sithini ngoba ithina esaziyo njenge-RCL ukuthi kwenzakalani abafundi bakhala kuthina. So kumele balele izinto ezishiwe thina. Uma ngabe bengalalela lokho singabona izinto zenzeka. Bakhala ngeincwadi, incwadi zokufunda zekho. Su matric la esikoleni kodwa sifunde kuseni kuphela. Lokho ke kuyasilimaza. Isikhathi sokungena nje esikoleni asihloniphekile, i-uniform yesikole konke nje lokho indlela ekwenzeka ngayo akukho right. Kusenjalo okomnyango wezemfundo KwaZulu-Natal umnomzane uMuzi Mahlambi uqinisekisile ukuphazamiseka kokufunda osukwini lwayizolo wabeseveza ukuthi isimo sesibuyele kwesejwayelekile.
Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal singaqinisekisa ukuthi kuye kwaba khona ukuphazamiseka laphana esikoleni SAKWAMASHU eSivananda la abazali bevale khona amasango bethi abamfuni uthisha omkhulu ngensolo zokuthi akaphathi kahle imali nanokuthi ke ama results ayehla isikakumbi la matric ne culture nje of teaching and learning. Kodwa ke siyathumela ke umhloli ukuthi ayoba addressa abazali ukwazile ukuthi axoxisane nabo lagcina livuliwe isango. Singakonfirma njengamanje siqinisekise ukuthi cha ukufunda nokufundisa sekubuyelile esimeni. Ngude bokhosibisi kwezindaba ze1KZNTV ngibika ngikwamashu. Izisebenzi zenkampani yonogada iEmbo Security esebenzela esibhedlela sikahulumeni iQueen Nandi Hospital eMpangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal zikhala ngokuhlukunyezwa nangokuxhashazwa umqashi obadonsela imali yeProvident Fund abathi bona abakaze bavumelane ngayo. Ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV okhulumela isisebenzi uThulani Mncwango uthi sethi isidi isikhathi balidlulisa uhlu lwezikhalazo zabasebenzi futhi umqashi uyazi ngazo kodwa akukho sisombululo aqhamuka naso. Onogada benkampani iEmbo Security esebenza ngaphansi kwesibhedlela sikahulumeni iQueen Nandi Hospital sebezwakalise izikhalazo zabo ngezimo abasebenza ngaphansi kwazo. Lezi zisebenzi sikhala ngokudonsela kwemali emholweni yabo okuthiwa ke ngeProvident Fund kodwa abathi bona njengabasebenzi abakaze bayisayinele kodwa futhi akukho noyedwa kumuntu oseke wahlomula kuyo. Imali yeUIF edonswa njalo kubo emholweni yabo kodwa sekufike isikhathi sokuthi bayoclaima kuvela ukuthi ke umqasha akakaze ayikhokhe leyo mali kodwa idonse emholweni yabo. Akugcini lapho bakhala nangokuthi basebenza isikhathi eside bemile kodwa bavumelekile ukuthi bahlale phansi ezitulwini. Bathi ke lokhu sekukholela ukuthi ke abanye onogada besifazane bachithekelwe izisu ngenxa ukuthi ke bama lonke usuku uma becela ke izitsuku futhi emsebenzini badonsela ke ngisho imholo yabo. Kukonke ke lokhu bathi bafisa ukuthi ke kwenziwe okuthile ngalolu daba. Basebenzi bademanda manje ukinsoswa bathathwe befakwe ngaphansi kwesibhedlela ukuze konke lokho kuxhaphaza kuphele because ukuxhaphaza kwenzeka esandleni sikahulumeni because isikhungo sika government lesi njengoba kuyisibhedlela. Uma kungamethwa leyo demand after isibhedlela sicheck ukuthi ngempela kuyenzeka lokho bayabanjwa abasebenza imali yeProvident Fund bengayijoyinanga bayabanjwa leUIF kodwa ingakhokhi futhi lo mthetho wokuma usuba affecte ngempela kwachitheka izisu kwalahleka nabatwana bonke lobufazi bohlangana isibhedlela masiba insource abasebenzi. Lona ke nguRono Arnold waxoshwa emsebenzini uthi wazama ukuyoklema imali kodwa ke kwavela ukuthi ke imali ayikho umqashi nje bengakaze ayikhokhe. Ngithe sengixoshiwe nganikezwa uniforms nakhona sekudlula isikhathi eside. Ngithe sengitholile iforms ngathatha leli form ngaya kaLabor ngathi ngiyoclaima imali yeUIF ngafike khona ngabanikeza le forms bayicinga imali lapha nabakwaLabor bangayithola. Ngifisa ukuthi umphathi umkhize angikhokhele iUIF yami aphinda angikhokhele neProvident Fund yami bese ngikwazi ukuthi ngiphile ngayo ngize ngigcine ngithola umsebenzi. Mangenjalo ke ehluleka kulokho angibuyisele emsebenzini ngisebenza. UNelishandu ungunogada wesifazane ukhala ngokusebenza ngamahora amaningi bemile ekubeni ke bengavumelekile ukuthi bathole isikhathi sokuthi bahlale phansi. Kamuva ke nje kuvele nowesifazane ophuphunyelwe isisu nabo ke abasola ukuthi yingenxa yokuhlukumezeka emsebenzini. Sima kuze uze ukuthi akuvumi umuko wasuka mhlasimbe usuka epostini yakho uthi uyayiphumulela mhlasimbe uyiyele toilet emeke wafica kalungekho usuzosayina iwarning ukuthi awukho epostini kanti usukuthi uyokhokha umoya nawe uyayiphumulela kancane. Abenkampani yonogada iEmbo Security baziphawulele ngalezi zinsolo. uEmbo ikhampani enkulu and we do comply nemithetho yakwasira. Engifisa ukukusho ukuthi umuntu ongenayo i-man of approach uMr Mncwango o under uSarawu his approach ayikaze be right and uyakhuluma kakhulu ngama-hearsay yonke into ayikhulumayo ayikho into yobufakazi. Lezi izindaba ze1KZNTV mina nginguSamkeliso Ngqulunga beka ngiseRichards Bay. Imeya yomasipala wesifunda iKing Cetshwa inyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uLindo Kuhle Phungula uvule ngokusemthethweni indlu yakhe lisaguga ubongekile kaMajola Biyela
endaweni yaseGobihlahla kuWard 11 ngaphansi kumasipala uMthonjaneni waphinde wanikela ngamaphaseli okudla kumalungu omphakathi angomakhelwane nogogo. Uphungule ekhuluma nabezindaba uthi isimo sendle sagugu besihlala ngaphansi kwaso besibucayi besibeka nempilo yakhe engcupheni yingakho enikele ngendlu enamagumbi amathathu ukuze ugogo ahlale endlini ephephile. Lo eMayor yomkhandlu esifundi King Cetshwayo uLindo Phungula ugubheke usuku labantu besifazane ngokuthi kavule ngomsethweni indlu yesaguga ukaMajola Biyela endaweni yaseGobihlahla kuWard 11 eMthonjaneni. Ugogo kaMajola Biyela koneminyaka engama-28 ubudala uhlala namadodakazi akhe amabili nabazukulu abayisikhombisa futhi akekho osebenzayo kuleli khaya. uMayor uPhungula udlulisele ngokusemthethweni lendlu. Sikhethele lusuku lamhlanje ke size emzini wakaBiyela ugogo kaMajola ukuthi sizomnikeza isipho sendlu. Lona umbono esinawo wokubonga abantu abawomami kakhulukazi ababambe iqhaza ukubamba imizi nokukhulisa abantwana ngaphansi kwezimo ezibanzima kwezinye ikhathi. Singebenzele bonke ngesikhathi esisodwa kodwa sifisa ukuthi nalabo singekho kubona sibanikeze ithemba lokuthi kuzolunga nakubona nanokuthi siyabathanda silo uhulumeni. Uma ubheka ke isimo sendle bebehlala kuyo ngaphambilini asihle kahle njengoba ke enye yazo ize yabhilika. Njengamanje kusezohlala kulena yakhelwe ke uPhungula kanti ke lendlu inamagumbi amathathu noma kungakapheli ukwakhiwa kwayo kodwa ke izinhlelo ziyaqhubeka. Ubese edlulisa amazwi akhe kokuzibongela ukaMajola. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba namhlanje ngalolu suku namhlanje bengazi nakusekusuku ngembulelo kakhulu ngawo lendlu kodwa ngicela uNkulunkulu ukuthi angisize ngime amen nami uNkulunkulu njengoba ngithenga ilozi kaBaba ngena nami nje ngoba bengembulele ngibona ngalokuqala ngabona ngicishe embulawa yithango kodwa uNkulunkulu ngambheka uNkulunkulu ngathi inkosi umqelisi nomphelelisi ingane zakwethu kodwa namanje ke ngiyabonga ngithi uNkulunkulu akabe mdala ke namanje aphakame. Yebo mina ngingibe ingane yona kodwa uJehova aphakame ekhanda lami angibheke nezingane zami lezi sezimbili ngoba umndeni ufule ngaphandle lapho uthole khona anginawo omunye umndeni usulelwa alala ngaphandle ingane zakwethu. Akugcineke lapho uMeya usibese edlulela nasemndenini wesidandane lalapho ke banikelele ngendlu yesikhashana abazokwazi ukuthi bayisebenzise. Lo mndeni wakaShandu ke abasenabazali usophethe ke umfana omncane naye futhi ke ongasebenzi. uSibusiso Shandu uveze ukuthi ke isimo abaphila ngaphansi kwaso asihle njengoba yena nezingane zakubo bebehlala ke endlini eyodwa bebuthelana ndawonye ngemuva ke kokushiwa ngabazali. Since sashiya uma asibanga nalo ikhaya so bathe basibonelela ekuthenini sibe nalo ikhaya ukuze sikwazi ukuhlala sesomndeni so ukujabula njengamanje sekubuyile kuthini izinto eziningi bekade ngenzeke ngesimo sokuthi besingenayo into ezosiqhugqumezela ekuthenini siphumelele empilweni ngoba konke besithi siyakwenza besibone ngathi kubheka emuva ngesimo sokuthi isupport noma ikhaya elifudumele besingenalo so kusijabulise kakhulu namhlanje kulolu suku lomama besifisa ukuthi mhlambe kungagcini kuleli ekhaya kepha bakwenze nakwabanye. Lezi ke izindaba zo1KZNTV mina ngingosamukeliso Ngqulunga beka ngiseRichards Bay. Mbukele ke sibheke ingosini yezomnotho. Irandi lu 14 rand 83 cent maliqhathaniswa nedola semelika libo 20 rand 50 cent maliqhathaniswa nopondo seBrithani libo 17 rand 37 cent maliqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza 1732 US dollars 53 cent iounce ukuthi olengahloziwe ubu 70 US dollars 63 cent umphongolo. Mbukela kasibheke engosini ezemidlalo. Unyelwe inyoni esandleni ebizelwe eqenjini lesizwe lemabhokobhoko kokuqala ngqa umdlalo odlala endaweni weHooker uJoseph Dweba uma leli qembu selibhekene neArgentina kumdlalo weRugby Championship ngomgqibelo. Lo mdlalo uzoqala isimhlanu imizuzu lishayele ihora lesihlanu ntambama enkundleni Nelson Mandela Bay. Umqeqeshi wamabhokobhoko uJacques Ninapa wenze izinguquko ezili12 eqenjini eliphelele edlale umdlalo wokugcina namaBritish and-Irish Lions ngempelasonto eyedlule. Ushintsha abadlali abali10 kwiqembu elizoqala umdlalo wabese eshintsha nababili ebhenjini. Mbukela kasibheko isimo sezulu sakusasa. Empangeni lizobalela amazinga okushisa u13 kuya ku22 degrees eThekwini kwelikaBanana, u13 kuya ku22 degrees eMgungundlovu eNdongazibovu, u13 kuya ku22 degrees oLundi nakwaNongoma, u9 kuya ku28 degrees eXhophe eLimantente,
kube u6-22 siphethe ngeFriday Philidi u6-29 degrees. Mbukeli zingakho besikuphathele zona siyithimba lesidaba le1KZNTV izindaba sipheli ukuphela isikhathi inisale kahle.